Yindida ngempela indaba kaKhuzani noLegend Manqele. Siyazi ukuthi udaba labo lusematheni kubangwa indaba yey'mali abangakhokhelananga yona. ULegend Manqele uhambe wayokhuluma nephephandaba Isolezwe. Wakhuluma ngayo yonke into eyenzeka phakathi kwabo noKhuzani nezivumelwano nje ababanazo phakathi kwabo noKhuzani. ULegend Manqele utshene iphephandaba lokuthi lolu hlelo ladlala lapha kumabonakude ku-SABC1 njalo ngama-weekends. iKhuzani bo iningi le-story noma into esasiyibuka nje laphana kwakungamanga, yinto nje kwakufana ukuthi umuntu uma ebuka lolu hlelo uyibukela nje uzalo noma isibaya. UKhuzani seqhamuka-ke naye wakuphika lokho, bephethe-ke naye ubufakazi ukuthi cha, le nto lena eyayenzeka kuleya show i-reality show. Lokhu osekukhulunywa uManqele nephephandaba amanga aluhlaza cwe cwe cwe. Ubeseveza okukhombisa ukuthi lola hlelo lola kwakuyiqiniso futhi wayengeke aze adlale ngabantu. Wayengeke futhi aze adlale ngabantu abadala ebaphushisa nje actor. UKhuzani akamile-ke yena kuphela izwi nje alokhu elihlabelela noma-ke eliphindelela elokuthi ufuna imali yakhe kuLegend Manqele bese behlukana nje kanjalo, hhayi indaba zama-delays.